like to welcome you. Thank you so much for being here with us, ladies and gentlemen. I'd like to thank everybody that's here this evening, our stakeholders. Siyabonga umbali nathi ngalomzuzu. Sokuqala uhlelo lwethu olumnandi ngendlela emangalisayo. Ngizocela ukuthi kube mnandi kube njeyana, as I'm going to call my co-MC up onto the stage ezoqala naye. Ladies and gentlemen, please give it up for Mr. Simonye Church Boy. I wish I designed what you call it. Right, Simonye Church Boy, the program is about to begin. Ngiyacela ukuthi mayisafona umi ngaphandle angene ngaphakathi sihlale phansi as we are about to start. Makhona sajikeleza lapha ajikeleza asheshise basarwana. Jikeleza sheshe ubuye uhlale phansi siqhube uhlelo lwethu. Khona umuntu la othi akasiza isiZulu, maybe I need to speak in English. It's not like content I ate and I'm very njena. Ngifuna ukuchazela ukuthi siyaxolisa. Simo sakho sibucayi kakhulu. Mase kunje ngathi sengiyabona sengifuna bese ngisubani. Mawuyicebo nje indaba yesilisa wesebenzisa kakhulu. Bayaza befundisa kubingelele amazekhona ingcebo zenkosi. Abaphathiswa baNkosi yami. Bantu abakhulu abafundisi phela kuvela emkhulu nje noma indaba engengayo abemkhulu nje siyathanda ingcebo zenkosi onyawo ayibonga inkosi nababingelela abakhulu. So ngisachaza ukuthi as a man of God lento yokukhuluma isiNgisi kakhulu ayonto yethu. Yabona mawuyingcebo nje isiNgisi sakho is very limited ukuthi 1 2 3. Yabona ingcebo nje ithandaza uyayizwa ukuthi isiNgisi lapha nje ngaseqaleni. Ingcebo mayithandaza inceka ngempela hayi lento umthix wangakini khona ngicebo mayiqala uyizwa kahle nje. Father, we thank you. Uyinkosi yamakhosi sekuphelile ke njalo. Uyabona sike esinye isiNgisi sazosizwa lapho. Yabona mawusalindele isiNgisi wena woe unto you. Siyaqala ngempela ke uhlelo lwethu. Siyabonga ukuthi nikhona Cloud 7 lifestyle. Mhlawumbe abanye bayaqala ukungena. Nkosi yami phela wena imicimbi wagcina ngamatende. Nakhona kusuke kuumbondo. Uyabona nje nemkhehlo. Manje mawungena lapha nje you are surprised. Lalela usendaweni eright. Indawo ezi-right lezi zokucelebrate. Niyeke lento yokumisa amaqhugwane ebasalwane. When we celebrate, come to these places. Bese ubiza mina njengo MC wakho ngeke uzuphoxeka. Ayibonga inkosi. Yes, ungayilahle egcineni. Sibonge sibingelele Nkosi yami, ngiyabona lapha yana kunabapheki bethu. Themba ukuthi lezi yazitsha lezi yakuzona ezamahala. Akuyonto okuhlobisa leyo basalwane. Makuthi benihlobisile isuseni leyo nto leyo ngoba niyasikhuba thina. Le birth is something la ngaphakathi ngoba khonto esifuna ukuyenza uma siqeda la. This is the gala dinner. Makhona obengazi, I believe ukuthi ke umfowethu obela uNtoshi uyenzile i-welcoming and introduction of what exactly we are here about.
sibonge kakhulu bafowethu ukuthi nibe khona nizobamba iqhaza kule celebration. Indeed, it has been a good year that is worth celebrating. 2023, I mean, umuntu angathi uyakhala ngo-2023 angisazi-ke ngempela ke manje. Shuthi ngempela sewehluleke manje inkinga kusewona unyaka sekuwena onyakeni. Yabona. So I believe ukuthi lo nyaka has been good to the most of us because kade siphume eminyakeni enzima bazalwane, and now we are feeling the freedom yet again. So siyabonga ukuthi nisenzele imicimbi efana nale. Kuthiwa ke eManyoni dental care angithi. Dental care angithi ngi right mangisho njalo. Udental phela yamazinyo lawo. Angithi. Wawazi wena ukuthi ube semcimbini wamazinyo nje. Wemame yini wazomemulo. Sisemcimbini lapha sizo celebrate these are the health issues labantu babona la abantu ababamba iqhaza elikhulu empilweni zethu nasemazinyweni ethu. Awona ishayile izandla ukuthi nawe ukhona ezinyweni lenceku yenkosi. You have done something ubamba iqhaza elikhulu. Let us start ke bafowethu, ayikho into esingayenza singamemile omdala abe khona phakathi kwethu as we begin iprogram yethu. Ngiyacela ukuthi sivule ngomkhuleko. So ngizocela ukuthi ngibize ngaphambili Untokozo usephumile sharp. Opening prayer is Mr. Mkhwanasi. Ngiyacela uze ngaphambili iceke yenkosi. Kuba wena wawungenathi angiyena kumculi bafowethu kodwa lezi zinto zolokhu zivela nje kancane kancane uyabona ngoba ngangenwa into nami engayazi ukuthi ngizoyithini mayini ngixolele kuba wena wawungenathi abe safe awu ngaba sinamazinyo kuba wena wawungenathi abe ngicela ke simzame ngezandla uChurch Boy. Angithatheke ithuba ngibingelele uDr. Manyoni and the team bonke kodokotela nabathandayo ukuba odokotela nabo ngiyababingelela bonke abefundisi abakhona ngibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Awusanibonani bazalwane. Siyabonga kakhulu ngubaba uMkhwanazi njoba kade seshilo uChurch Boy, but ngifisa umfundisi wami wangifundisa ke enye into wathi mawunikeza ithuba uthenze into ungayenze enye into ongayithunyelwa ngayona. Kodwa bengifisa ukusho lamazwi bazalwane before sithandaze ngithi kube eminyango. Awutshela makhanthani kube eminyango. Ya. Ngiyafisa nje bazalwane ukusho ukuthi siphile esikhathini la impilo ilikhuni kakhulu. Kodwa ithuba likhona kuwo wonke umuntu ofisayo ukuba kwenzeke. Awusanibonani bazalwane. Ngifuna ukuvula nje ngomthandazo kodwa ngifuna ukuqala lapho ukuthi uyabona kulesikhathi esiphila kusona mawungaphanti. Mawungaphanti noma mawuzoba nendlela eyodwa ukuphila angeke uzolunge. Sanibonani bazalwane. Niyangizwa bazalwane? Ya. Uyabona nje ukuthi angithi tshela makhelwane thani nje phusha ntombo. Ya. Phusha ntombo. Ya. Yabo.
yabo ngifuna nje ukuthandazela kule nto bazalwane because uyabona uma namhlanje uphila ngendlela eyodwa kanti uNkulunkulu ubeka indlela eziningi zokuphila uzothakatha emini uthakatha abanye abantu abakwazi ukuthi benze izinto zenzeka noNkulunkulu kunikeza potential ukuthi ungakwazi ukwenza kwenzeke mawunendlela eyodwa ukuphila ngiyafisa ukusho bazalwane ukuthi uNkulunkulu ubeka indlela eziningi zokuphila wabeka futhi amathuba onke unikeze umuntu ithuba lokucabanga bese uphusha lento uNkulunkulu ayifake kuwe ungakwenza kwenzeke phusha nje ntombo ungakwenza nje kwenzeke ngoba mawuzophila ngendlela eyodwa kulomhlaba noma kulesikhathi esiphila kusona angeke uzukwazi ukusurvive angikhathali noma kuthi uhola 100,000 bazalwane ngoba khona ezinye izinto esizicabanga ukuthi umuntu maye kwi level ethile empilweni sicabanga ukuthi kanti lempilo isho ukuthi fanele uphushe ntombo uphushe ngayo yonke indlela uNkulunkulu uyibeke zonke indlela zokuphila bazalwane and ungakwazi ukwenza kwenzeke and 2 iBhayibheli lithi uNkulunkulu ubusisa imisebenzi yezandla zakho which means lokhu uNkulunkulu ongakwazi ukwenza kwenze mawuthatha igxathe elilodwa uNkulunkulu uthatha amagxathe awu10 ukusupporta lento yakho ngoba uNkulunkulu akamlethi umuntu emhlabeni bazalwane ezombukisa ngabantu lutho angeke abangani bakho noma abantu abaseduzane kwakho bephushe bephumelele wena ungaphumeleli niyangizwa bazalwane so ke ungakwazi ukwenza kwenzeke okugcina nci uNkulunkulu akakusize uthola abantu abazoba nemicabango efana neyakho ngoba sinenkinga yokuthi ukwazi ukuthola abantu abazoba nengqondo ezokwazi ukufikisa la ufuna ukuya khona awusanibonani bazalwane yeah because in network yaspana blind cela sivala amehlo siyabonga baba wethu onamandla siyabonga uNkulunkulu ophakeme kakhulu nethubo siphe lona ukuba sibe kulomcimbi baba wethu ongcwele siyazi ukuthi sizohlangana nabantu abazokwazi ukuthi ba-inspirishe amaphupho esinawo uNkulunkulu wena moya ingcwele owenza ukuthi izinto zenzeke yenze njalo ke baba wethu ongcwele nakulomcimbi baba wethu ophakeme kakhulu dala izinto ezingekho zibe khona ingqondo yethu engakazicabanga ukuthi zingenzeka zenzeke baba wethu ongcwele yenza abantwana bakho bekwazi ukunetworka nabantu abarelevant to amaphupho abo ngegama lika Jesu Kristu inkosi enamandla ibandla lonke lithi amen church boy nishayile izandla lenceko yes siyabonga kakhulu usivulela ngomkhuleko hayi bafowethu ke isukile ngempela I promise you the program is very short so khona maduzane nje siyobe sesiphaka njalo basalwane ngiyazi phela manje be serious nenze ngathi lento engikhuluma ngayo yanizelanga yona kanti uyazi ukuthi uzeleni phela wena kahle angisho futhi nale ebalekile abantu abathanda ukuyiziba uma ungena ngapha unendle encane kodwa ungayithathi kancane very serious indaba yale yandlu enkulu into elapha ya so ngiyacela uma sewufuna ukusizakala ungalokhu uyaluza la ungena nje la bese uyadeliver ayibonga inkosi sebenze ngokusicabangela abasalwane lomnyanga awuvaleki ngithi ngiyangidlulisa isicelo nanoma yini oyenzayo angasi ukuthi inkosi ikubizele namhlanje kodwa nase usebenza lapha ya after your ministry phinda ucabanga ukuthi bakhona abangcwele ngale kwalomnyango ayibonga inkosi so iyona ndawo leyana bafowethu sisizakale ngempela ungene nje akekho ozokuvimba ke masungene lapha ya ungena nje ngokukhululeka shiya abantwana bakaIsrael bese uyabuya uzohlala phansi ayibonga inkosi right angncome ngoba kuzothi uMC onjani lo ongaboni ukuthi sinjani angenincome bafowethu nibahle mani hayi ngabe nishaya izandla kube ngiyinini nibahle ngempela niyabonakala ukuthi niyayazi into eniyizelela uyabona mina ke ngisabheka into eningi umuntu mayefaka imakeup
ngiyaye ngibona ukuthi serious ngempela leyo nto leyo akuziyo ukuzodlala lapha ucabanga ukuthi i-makeup yokwenza njani yokujika esitolo ahle wena uyayibona into engiyibona la uyayibona into engiyibona la ufaka ama-makeup a-serious and mina ngiyayithanda i-makeup I always tell abazalwane ukuthi bazalwane ngiyacela ngisho esontweni ifakeni i-makeup uyabona niyeke lento yokuqinisela nje uze nje uwena nje uwena nje uwena nje wena hayi kahle mzalwane wami sibinde singaka ifaka nje makeup here and there uyabona ngeke silwe nawo siyayithanda na i-natural beauty ngoba bazongishaya abanye bathi hayi thina sithanda i-natural beauty siyayithanda nayo yinhle kodwa phela nawe uyabona na ubone ukuthi eyakho i-natural beauty uyabona iyazamazama ngathi ungayilekelela mbijana uyilekelele mbijana ngizwile ukuthi emcimbini wethu we are partnering with SAPS ngabo kunjalo shuthi kunamaphoyisa la ngabe kunjalo noma aseza amaphoyisa asengaphakathi hayi yabo le tafula leli liyangisolisa manje emcimbini onamaphoyisa ama-security asuke egade bani sanibonani bafowethu niyaphila kodwa emnyango hayi suka abafowethu abanikhuphulele iholo manikwazi ukugada amaphoyisa hayi suka abathathi kancane laba bantu labayani very serious na ungagoloza nje uyiphoyisa kwawena uzoyithola senkingeni laphaya siyabonga abafowethu ukusigada siphephile masinani nokudla kuphephile asiqhubekeni bafowethu neprogram yethu nginithembisile ngathi it's gonna be very short now here's the thing mina ngizwana nokuphatha uhlelo abantu babe alive siqale size siyoqeda ngoba uhlela lukho ngami lungani bafowethu angithi so ngiyathanda ukubona abantu bephila ukubona abantu bejabulile ngiyazi ukuthi singabantu abahlukene we come from different backgrounds kanje omunye nje makuthiwa kubiza uChurch Boy akathandi kwakhona lo ngoba uqabene nesonto angazi la menzani into nje nesonto phakathi imcika phezulu so ningixolele bafowethu nginjena nje isimo sami kodwa the program is well planned so everyone will be catered for so nalokho okuthandayo nawe kukhona uyabona mawufuna ijazz uzoyithola mawufuna R&B uzoyithola slow jam wenani okwamanje kodwa ke sije ungithathe down ngingelutho wangibeka high angithi manje sizo-celebrate and siyazi ukuthi asidalanga vele sesiphezulu ukubona la sisuka khona ngifuna-ke ukhumbule lokho ukuthi konje sisukaphi sesibe la namhlanje singabanye uyabona nje uNkulunkulu ophakamisa umuntu bafowethu sila sikhona nje uthanda ungathandi kodwa nguye uyayibona leyo nto leyo oye ngifuna unyakaze nje awuxabani nomuntu bathi ungamnyakazisi bayingathandi kodwa wena nje ube ngena awuyiswa lento awunikhona kodwa 1 2 ungithathe down awafowethu word of wisdom. I'm trying very much bafethu ukuthi nje uyabona iphile into noma imfishane. Word of wisdom apostle SP Zulu siyacela Mageba sondele ngaphambili usiphe nje amazwi obuhlakani apostle
ayibongwe uyazi impostoli useza nje my god hayi sondela impostoli ngoba yakhe indawo cha ngenento ethi uyambona umuntu one wisdom bafethu awudingi lokhu uthandabuza uyabona ukuthi kune wisdom lapha yana uyabona senze nawe mawunomcimbi wazi ukuthi ubiza uapostle for a word of wisdom. Now here is the thing, ngethanda ukuthi kwi program bathathe an apostle ukuthi sinikeze i word of wisdom. Bakhona abanye bebengasinikeza, hayi bakhona bafowethu, even nakhona la bakhona abantu abengasinikeza maybe abanama qualifications uyabona kuthiwa anjani nje abantu abafundile uyabona. But when we pick an apostle, lento isho ukuthi I wisdom yethu, we don't only want to draw from somebody who is well educated but also from someone who is connected with the Lord. Amen. Inamandla ke leyo nto leyo ngoba abukho ubuhlakani obudlula lokho. Ungafunda mfowethu ugcine la ugcina khona, but if you have no connection with the Lord, your wisdom is lacking. Asimshayile izandla ezinkulu umpostoli. Thank you very much, Program Director. We greet everyone, especially Dr. Manyoni and all his or her associate, bonke abakhona abasebenzi, abefundisi, iband ekhona. Siyabingelela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Bengizama ukubingelela ngegama lenkosi. Sibonge kakhulu ke ithuba esilitholayo to share a word of wisdom. Ngizoyibheka ke kakhulu ezwini lenkosi, because when you talk about wisdom, it's not about cleverness or by intellectual. Asikho isikole esifundisa umuntu ukuthi abe wise. But wisdom is from God, is from the Lord. That is why iBhayibheli lithi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. So apart from the Lord, you cannot be wise. You may be clever, but not wise. So ke sibonge kakhulu ke ithuba esilitholayo. I'm going to be very brief. Ukhona udokotela, the doctor of all times, by the name of Jesus Christ. During his earthly ministry, he was able to address many health issues. Amongst other things as addressayo during his earthly ministry was anxiety, ukukhathazeka noma worries. So ukukhathazeka isifo ngoba it kills. Umuntu ohlala isikhathi eside ekhathazekile engayitholi isolution, it kills. That is why abanye uthola ukuthi ugcina asethatha intambo wayilengisa ngoba you can't survive with anxiety. It kills. Umoya odla umoya. Umoya odla umphefumulo womuntu. uJesu ke, as a doctor of all times, he is a specialist. Angifuni ukuthi ngithi he was, because masikhuluma ngoJesu asikhulumi ngaye ekwi-history ngoba uyaphila. He died and he rose again. So he is alive. So he is a specialist. Ingakho uDavid emayikhuluma ngaye uthi owelapha zonke izifo zami.
noma ezelapha zonke lokho akusho ukuthi ungudokotela nje general. No, uya specialize ngoba healing yakhe ayisithibi isifo iyasiqeda. Uma uphethwe ikhanda une headache uthatha amaphilisi Panado. Ayisiqedi isifo sekhanda iPanado iyasithiba. Kodwa uJesu lapho khona human effort ihluleke khona uJesu kahluleki. Alibonge igama lenkosi. Sanibonani kuGalatina. Praise the Lord. Now, anxiety is a disease because it kills. For you to be able to fight empilweni, because life is about fighting. Awukwazi ukulwa ungenaso istamina, that inner strength. Eyenza ukuthi noma zikushaya izinto kodwa uthi remain standing because of that inner strength. So istrength sangaphakathi siza ngokuthi ube ngumuntu peaceful, ube ngumuntu who is full of joy. Ijoy yakho ingabi conditional. Ungabi joyful ngoba izimo sihamba kahle. Eqinisweni, when you talk about the gospel of Jesus Christ, ivangeli lika Jesu alizile ukuzoqeda izinkinga. Kodwa lizokwenza ukwazi ukusurvive in the midst of challenges. That is why they were able to walk emlilweni obasuka sikhombisa kodwa umlilo awangabashisa, because they were not alone. So the gospel of Jesus Christ is not there. We are not preaching it so that uma usumthathile uJesu kuzophela inkinga. Ukwazi ukuhamba phakathi kwazo usurvive kumangalo uSathane namademoni ukuthi how come? Because your inner strength has been developed and strengthened by the power of gospel of Jesus Christ. The gospel of Jesus Christ is not a denomination, it's life. Mpilo emntwini. Right? Uthike uJesu la, because I'm just doing word of wisdom, but based on the word of God. There is a well-known verse, kwincwadi kaMatthew chapter 11, verse 28 to 29. Come to me. That me is Jesus. Come to me. Whenever Jesus is inviting people, he is specific. Umema bani. Now, all you who labor, nonke nisindwayo, ayokusindwa ukuthatha izinto eziphysical. Kodwa ukusindwa izimo zokuphila. Come to me, all you who labor and heavy laden. Glory to God. I will give you rest. I will give you rest. Basically, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart. And you will find rest of your souls. Yothola impumulo noma impumuzo yomphefumulo. When he's talking about a soul, he's referring to your mind. Lapho kuvela khona i-anxiety, ukukhathazeka, uzube uphathwe ikhanda elingapheli wehle emzimbeni. Because kunabantu ongacabanga ukuthi isimo sihamba kahle, but they are dying a slow death. So ke uthi ke, your soul, you will find the rest of your soul. Akwazi nokulala kahle ebusuku uma uhabarishe umphefumulo wakho uhabarishe inkathazo. Lana ke kuthiwa ke
Don't go anywhere. Even to the social workers, don't go there. Come to me. Uma unenkinga nje ye lack of peace, come to Jesus. He is a doctor. He's a specialist in terms of abantu who are lacking peace. That is why noma ingilosi i-announcer imemezela ukuzalwa kwakhe lithi iBhayibheli yathi kubelusi abebelusile, do not be afraid. Ngoba into yokuqala nje eyenzakalayo once you receive Jesus Christ, ifear iyaphela. Do not be afraid. Bese ke ithi, for behold, I bring you good news of great joy. Nginilethele indaba ezinhle zokuthokoza okuzokuba kubantu bonke. La uJesu afike khona, isign yokuqala is peace and joy. You cannot lack joy, you cannot lack peace if you have Jesus in your heart. Ningesabi ngokuba nginilethele indaba ezinhle zokuthokoza okuzokuba kubantu bonke. Now let joy i-gift yemukelwa. I-gift ngingaba nayo yakho but ingabi kuwe ngoba uyamukelanga. So uyakwazi ukuphila impilo ustrugglishe uphathwe lesifo engikhuluma ngaso, i-anxiety, lack of peace, yet i-provision yenziwa 2000 years ago. Kuthwala ukuthula kuzoba kubantu bonke akukhethe umuntu. So long as you will stretch your hand of faith and receive this joy and peace from Jesus Christ. Noma ezalwa nje uJesu igama lakhe anika lona kuthiwa sizalela umntwana siphiwe indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, igama lakhe kuthiwa umaluleki omangalisayo, wonderful counselor. Bese kuthiwa ke and Prince of Peace, Prince of Peace, inkosi yokuthula ngoba iyona nto ayizele. Actually uJesu kanakho ukuthula. He is a very same peace, or he is a very peace that you need. Uma uthathe yena uthathe the very peace that you need. Ubambeke ngoba ngizwa ngasegcineni mathuzane nje. Ngizama ukubeka ukuthi it is not going to help you ukuqhubeka nempilo ube udliwa yi-anxiety. It disturb even indlela yakho yokucabanga. Umuntu who is lacking peace akwazi ukucabanga ngendlela eproper. That is why once you lack peace, wahlala ungayithola ngesolution, you will involve yourself nakuma drugs, ungawadinga ama drugs ngoba ulakhi peace. Umuntu olakhi peace akahlaliseki, akekho stable, uyayifuna into ezomenza at the end of the day abe peaceful. Angancamela ukuthatha nento ezodistracta impilo yakhe so long as leyo nto izomnikeza ipeace noma temporal, but awukwazi ukuhlala ungena peace in life. Right? Uthi kuJesu ke, come to me, you who are heavy laden, I will give you rest. Now, kunamazwi ke la akhulunywa uSolomon, indoda eyacela ukuhlakanipha kuNkulunkulu. uNkulunkulu wayinikeza ukuhlakanipha. Lithi iBhayibheli akekho before and after him owaba nokuhlakanipha okufana nokaSolomon. Izwa amagama awalobawo la. As I'm about to wrap up this word of wisdom, ngifuna ukukunikeza the dangers zokuleka peace and also the solution. Now, uma ufunda kule cellphone yakho iBhayibheli kwincwadi kaProverbs 15 verse number 13, uthi la uNkulunkulu ngoSolomon, a heart full of joy and goodness makes a cheerful face. Awesizulu athi inhliziyo enamile yenza ubuso bomuntu bube buhle. Peaceful and joyful heart sustains
your physical body. Because once you become joyful in your heart, one of the marks, you become younger than your age. Kodwa uma inhliziyo yakho imumethe usizi, it affects your body in a negative way. Uguge before time, you become older than your age. Noma ungazama ke ngama cosmetics wenza yonke into, uhluleka khona lapho futhi. Ngoba umuntu ongena peace uspenda kakhulu kuma cosmetics. Ngoba I lack of peace, it affects your body in a negative way. Inhliziyo enamile yenza ubuso bomuntu bube buhle. It makes your face to shine. It makes a cheerful face. But when a heart is full of sadness, the spirit is crushed. Uma ngabe inhliziyo yakho ke igcwele usizi, also it affects your spirit, your inner man. Now, a joyful heart makes your face to shine. Ngamanye amagama sengishilo, it affects your physical body. Kuyenzeka ukuthi ungene kwi-medication unnecessary. Glory to God. Hayi ngoba ugula, kodwa ugula emoyeni. Baningi abantu abakwi-medication because of anxiety. And umufunda also the very same book, chapter 17:22, lithi iBhayibheli, a happy heart is a good medicine. Inhliziyo enamile iyikhambi elihle. It's not just a medicine, it's a good medicine. Once inhliziyo yenama, it becomes a medicine in your body. It heals your body. Noma ningathula niyezwa. Ya niyezwa. It heals. It heals. It becomes a good medicine. Once inhliziyo yaba joyful, it becomes a good medicine. Kune medication ozoyiyeka once your heart finds joy. Now, umayiqhubeka ke ithi ke, all right, a happy heart is a good medicine, and a joyful mind causes healing. Causes healing. It heals. Uyalala even nasebusuku. Ungathi ungasalala ebusuku. But a broken spirit dries up the bones. Glory to Jesus. Now, okokuqala sikubonayo lokho ukuthi ke, once your heart becomes joyful, peaceful, it sustains your physical body. It prolongs your lifespan. Kunabantu abafa before time because of anxiety. Athatha intamba ayilengise, adlu shave, adlu umuthi afe ngoba he is lacking peace in his life. The last one. Peace brings satisfaction. Umuntu peaceful uba satisfied. Why am I saying that? Uthi uNkulunkulu verse 1, chapter 17, the very same book. Better is a dry morsel, a food served with quietness and peace, than a house full of feasting, with strife and contention. Lena isho ukuthi uma umuntu joyful, peaceful, uyaneliswa na ukudlana lokhu anakho okungasho lutho. Imenu le yakhe engekho balance. Kodwa ngenxa ukuthi he is full of peace, he can enjoy that menu. Alibonga igama lenkosi. Kuthiwa than ke ukudla okumnandi okuseva where there is no peace. Uyakwazi ungena eShoprite kwa Pick n Pay ulayishe itrolley igcwala opholoni oshizi, uma usufika ekhaya kungadleki lokudla ngoba you are lacking peace. Nalapha kuyithili mawukhokha ukhokhela ukudla, asikho isitolo esidayisa iappetite. Iappetite izoza ngoba you are peaceful, you are joyful. Noma ungena esitolo sefurniture ungawuthenga umbhede omuhle omkhulu obizayo, uzothenga umbhede kuphela, asikho isitolo esidayisa ubuthongo bokulala kulombhede. Ubuthongo buzofika kuwe ngoba you are peaceful and joyful.
Ngamanye amagama sengihlala phansi, you cannot enjoy what you have if you lack peace. Yonke into nayo ingaba inhle kanjani. I can drive a beautiful car, I can sleep in a big house, kodwa angikwazi ukenjoy nginakho when I am lacking peace. Yonke into enginayo ilekhi taste mangena peace. How to have peace? How to have joy? The only way is to receive Jesus. Nothing else. He is the Prince of Peace. And uJesu akathengwa, umamukela ngokukholwa. Uzenzela wena, is for your own benefit. So once you have Jesus in your heart, you will begin to have wisdom. Because it comes by the power of the Holy Spirit. And the Holy Spirit and Jesus Christ is a wisdom in man. Alibonge igama lenkosi. I'm praying, Mr. MC. Just a word of wisdom now. I'm praying. Sengihlala phansi. May the Lord help you as you are here. Uthi umbhala amaHebheru niyophepha kanjani, niyosinda kanjani uma nidembesela ukusindiswa okungaka. Ngabona abantu bebahle basiba nami ngimuhle Nkosi yami ngidrive imoto enhle futhi. Kodwa iqiniso lithi njengoba uhle phansi lo hlezi iceli kwakhe nje unosizi angazi ukuthi angalibekela bani aluzwe. Kunabantu abangalala ebusuku banendaba abangazi ukuthi ubani abangayireporta kuye ezwe kangcono. Uthi uJesu ke wozani siyithethe indaba free of charge, and ioffice lakhe uDr Jesus li open 24 hours. Alivali. Ngisebenza kulo nje. Ngikunikeza ukhiya uyongena khona. Uthi uhle ngaphandle uphinde ube muhle ngaphakathi. Ubuhle bangaphandle kanti awukho muhle ngaphakathi. Bungamanga lobo buhle. Genuine beauty begins from inside. God bless you. Zincane lezo zandla for wisdom. Siyabonga Pastor. Ivale. Angifaki umoya. I'm not ready. Siyabonga Baba Pastor for the word of wisdom. Ozophumana ezakanayo wisdom yasihlolela ke manje. There was just so much wisdom poured out in this place. Bazalwane benkosi ngithande mindset umuntu ongena peace uthenga kakhulu ama cosmetics. Layiba ambaleyo nto ngathi noma sekuthiwa ngizwanga lutho namhla kusihlwa. Kodwa I can't wait ukufika ekhaya. Ngithi mga umuntu ongena peace uthenga kakhulu ama cosmetics. Bese ngithi awandlale phansi. Sikhulume kafushane because angikwazi ukuhlala nomuntu ongena peace. Silungisa ipeace nje endlini. Right, siyabonga kakhulu siyaqhubeka mfethu le program yethu. Siya lapha kwi-item elandela now. This item is very nice because sizobe silalela umculo omnandi from i-band yethu. Ngithema ngibabuza igama labo bathi bayi-band. How wonderful. So ngizobaqamba ke Band of God. Funa ukunikeza bafowethu lento ngoba nginikeza kanjena nje hamba nogcobo niyithathe very serious. Thina abanye what will be happening kuzongena ama-starter ungathuki ungamangala ungasuki umhlala phansi. Ama-starter Nkosi yami ungabe usuya mawala phela nabazalwane nina ningayi mawala ama-starters uyathinta nje here and there ungaze uvale iy'ndawo ey'thize. Mawuze ngathi ngiyavaleka nawo umnyango wabasalwane uvuliwe nje lapha. Amen. So mayingena ama-starters azongena sihlezi phansi bazosinikeza nge-table. Help yourselves. But Band of God, over to you.
Asibashayele izandla ezinkulu, asibashayele izandla ezinkulu. A huge round of applause. Yes. Oh, that was beautiful. Yo, sekungena imessage. Ivela lapha kwami, ngithi lapha kwami. Phela bona abekho busy, mina obusy la. Uyabona. Useyangisendela ke message. Ucela imali. Umkhuba wenu ke vele enhleli niwenza abazalwane. Mayecela imali angikhuluma indaba yemali. Vele ngathi nje kuyena vele mina nawe kusanodaba ofanele silikhulume. Ngifuna nje mangiphuma lana ngimfonele. Angizokusho into eziningi, into engizomtshela yona iyodwa nje. Ukuthi uma umuntu hayi bafowethu engenayo ipeace, uphi kodwa umpostoli. Hayi sengifisa ukuvakasha kwakho, ngifuna ukubona ama cosmetics kwakho empostoli. Ukuthi kuhamba kanjani khona, ngingaze ngikopele wena kanti unawo ama cosmetics. Ayibonge inkosi. Siyaqhubeka bafowethu.
while nisadla nje kanje ngithanda ukuthi nidla ngemlomo serious anixoxi akukhali imisindo ethize ningabantu aba right mos siya kwi item elandelayo purpose of the day noma sesiyazi nje usezofakela isipikile purpose of the day siyacela ukuthi eze uMr Tim Nguni sesiyayazi phepho khona umuntu ongazi ukuthi sizeleni la kodwa manje ngeke singamsukumisi we into ayiprepayile esekhaya uyalibona uqwembe lwakhe ukuthi mawungathi wena awuzukumsukumisa ungabe uqale nje impilo manje ke purpose of the day yeah asikudedele usiphe nje ukuze nolapha emuva azi ukuthi asizelanga lamaphiko nemlenze aseyihlafuna njengamanje engakazi nokuthi sizeleni lapha but akuyichaze Nguni ngibonge kakhulu ngizosanda ukubingelela wonke umuntu okhona endlini ngokuhlukana kwehlalo zenu nginibingelele kakhulu namhlanje wonke ama guest afilile wonke ama partners ethu nabafundisi apostle ngokunjalo ngokuhlukana kwehlalo zenu siManyoni Dental Care I'm sure ukuthi nibonile ukuthi kade nisibona sihamba sivakasha siya ko SAPS laphana sihamba siya sivakashela ama office akosasa esiza abantu ngayo ngalodaba lamazinyo sivakashela izikole sihambe kakhulu siphuma singena sihamba nje impela sivakashela ama companies ama private companies and so on ngemobile dental care yethu ngokuhamba nje ngizoqala ukuthi ngiqale nginibingelele nokuthi nginazise ukuthi lena bese kuyi second annual Manyoni Dental Care Gala Dinner ningixolele kakhulu ngizwe ekhuluma la ulokhunjana uMC nibuza ukuthi ukhona yena umuntu ongasazi la isiZulu yabo ngase ngabona futhi nabanye abantu abekhulumile ukuthi hayicabathe ukudaba kulibeka ngesizulu so bengiprepareile ngoba nani nibona nje iphepha la eligcwele isingisi kabukabi yabo kodwa ke sengizothi hayi ngizoqhubeka nje ngizama ukuthi ngilibeke ngasi isiZulu nesingisi udaba lizokwazi ukuthi ngoba phela samaZulu sonke our theme for the gala is harmony for health and safety, nurturing tomorrow's smiles and securing our communities. It actually echoes our dedication to a holistic well-being in the radiant glow of this evening. We envisage a community of the precipice of transformation where hearts and minds unite to champion a holistic vision of our future. In our journey, we have recognized the challenges our communities and schools face, particularly based on access to the health services. This groundbreaking initiative brings together our essential profession, each playing a pivotal role in unlocking the full potential of our learners. Kahle kahle la sithe ukuhamba kwethu bengisuke ngayijaha nje indaba ngavela ngase ngihlalela ekuhambeni kwethu sithe ukuhamba kwethu sabona ukuthi inkunzi kahle kahle isematholeni uke wangithinta la ubaba ezosipha amagama ewisdom uke wangithinta la ekhuluma ethi anxiety is a disease because it kills. So ukuhamba kwethu sibese sibheka izinto ezimbangela yama suicide ezikoleni sabheka ukuthi
ezikoleni kuye kube nebullyism sothi mhlambe kuyabhulishwa ngizokwenza iexample but I would like to narrow it into let's say bad breed. Yawa usolo ukuthi esikoleni mayifika ingane ifike kuthiwe unukela umlomo wena mayifika ekhaya kuthiwe ixubhe ibuyele esikoleni ifike esikoleni kuthiwe unukela umlomo bese igcine sebeyihlamuka abantu abafunda nayo ngenxa yaloko kukhona izindlela ke ama professionals aka dental akwazi ukuthi kube nendlela where they cure bad breed. So ngokubheka kwethu sabona ukuthi as much as kukhona inkinga ezifana nalezo ezimayelana nezinto zomlomo nawo konke ziningi izinto abafundi ababhekane nazo. So namhlanje ipurpose yethu yosuku ngolesa kakhulu ngicela uyifaka ningixolela kakhulu bazalwane sengokubheka izinto eziningi ezimayelana nabafundi ababhekana nazo esikoleni sathi kunganjani mangabe siyiManyoni Dental Care mangabe singa partner apha sihambe nama optometrist sihambe nama audiologist ukuthi sihambe siyosiza inkinga okuyizona ezigcina seziyimbangelo zebullyism ofithi mhlambe kokugcina sekuno cyberbullying begcina sebe resulta into ama suicides ezikoleni. Ziningi izinto esesike sayibona zenzeke ezikoleni webhayi uthola ukuthi umfundi kuthiwa omunye umfundi ugcine eseyibulala ngenxa ukuthi bamposte ku social media bamposte ku Twitter bamposte ku Instagram wagcina esefika sekutheni esinqumeni sokuthi agcine eseyibulala. So sigcina sesifika ekutheni this has lent a helping hand to our society. Le program izo introduce namhlanje kunina nonke ningama stakeholders kunina nonke nama guests nifikile namhlanje le program esigcine sifika ekutheni sizo introduce namhlanje ngifisa ukuthi nazi ukuthi iprogram esithe mahlala phansi saphuma ukuthi siyenze ibe mahala ha. In that case we are trying to bridge ama barriers economical whereby you find ukuthi singabhekana sonke nenkinga siyabafundi eklasini elilodwa kodwa uthola ukuthi mase sifika thina siyiManyoni Dental Care sifike sithi sicela ukuthi kukhokhwe sizokwazi ukuthi siyilungise lezi inkinga lezi kodwa bese uthola ukuthi kulokuthi kukhokhe abantu kulokuthi kulabafundi kufanele bekhokhe abafundi mawubheka eklasini elilodwa bafunda eklasini elilodwa bagqoka uniform eyodwa ngesikhathi esisodwa kodwa uthola ukuthi baphuma endaweni ezahlukahlukene baphuma emakhaya ahlukahlukene yabo. So le program le esizo introduce namhlanje yokuthi siphume sivakashele izikole sikwazi ukuthi sisize ngezempilo ikakhulukazi izobe imahala ha lokho kusibekele inselelo sonke singabantu ukuthi sizame ukuthi senze inguquko emphakathini wethu noma singesikwazi ukuthi sikwenze konke kodwa lokho osikwazi ukuthi sikwenze sithe asisukume sikwenze. The reason why we are targeting ama high schools it's because we believe ukuthi inkunzi isematholeni ikusasa lalelizwe lisezandleni zalabantwana abakhulayo lapha esikoleni. Ake ngenze nje isibonelo noma ake ngiqale la iprogram yethu ngichazele nje ngeprogram yethu ukuthi sizobe sesingasahambi ke manje sesihamba sesiyiManyoni Dental Care kuphela sizobe sesihamba nodokotela wethu uDr Mthethwa sizobe sesihamba ne-optometrist sizobe sesihamba ne-audiologist sizobe sesihamba manje kusho ukuthi sesiba ungaki sesiyibane ukuthi sikwazi ukuthi siyosethlisha lama issues at an early stage.
ake nje ngikwenzele iexample. Ake sithi umfundi angazi kulezi ikole nifunde kuzona kodwa mina engafunda kusona esemakhaya. Akungaze ngibone kufika ioptometrist angazi even iprofession lesi nje optometrist ngicabanga ukuthi into engaze ngayizwa mhlawumbe sengiko high school noma sengifike ku varsity angaze ngizwe nje nisho igama elisi nje optometrist ukuthi udokotela wamazinyo udokotela wamehlo yabo. So sizosihamba ke sizohamba nodokotela bethu bamehlo sihambe nodokotela bethu beindlebe sihambe nodokotela wethu uDr Mthetho. Ake nje ngenze isibonelo ngodokotela wamehlo. Ake sithi ingane eklasini inenkinga yevision. Abekho odokotela abafikayo ezikoleni kusuka nje kuzocheck ingane ukuthi ziyakwazi ukuthi zibone kahle. Asikwazi lokho emphakathini wethu. Ake sithi ingane ayiboni kahle eklasini igcina sekhambe isikhathi ukuthi igcina isiyaphazamiseka kwezemfundo zayo. Iperformance yayo igcine isingabisabi ezingeni ebingaba kulona ukuba kuthiwa lenkinga le yokuthi ayiboni kahle emehlweni. Kuba kuthiwa isheshe yalungiseka at an early stage. Ngabe iasistekile ukuthi ikwazi ukuthi iperforme kahle esikoleni. Kodwa ngenxa yokuthi emphakathini wethu asinazo inhlelo kanjalo. Bese kuba ingane zikhona inkinga kanjalo. So mhlambe uthola usufika evarsity ngose kuthiwa usuyazi usekhona umuntu okuthiwa iaudiologist. Kumakhanda usucheck inkinga zakho zendlebe. Kwesinye isikhathi ugcine ungakwazanga ngisho ukufika lapha evarsity ngenxa yokuthi wena ubunenkinga yendlebe. Kodwa into abayenzile laba kade bekuboza unenkinga yendlebe. They did nothing beyond ukuthi mhlambe bekubhulisha. Ukuthi hayi akezwe lo. Yabo bekukhulume eklasini with the fact ukuthi or with an understanding ukuthi ayivele ngekasizwe akezwe. Yayibona into leyo. So ake sithi nje ingane inenkinga yokuthi ine hearing loss. Wobani abantu ekufanele ngempela engabe babheka izime kanjalo. Okay asigxeki umuntu. Kodwa into esishoyo ukuthi sithe masihlala phansi as iManyoni Dental Care sacabanga ukuthi masingakwazi ukuthi senze iprogram ekanjalo. Ake ngibuyele esingeseni sami nje So in our journey we have recognized the challenges our communities and schools face, particularly in access to dental care. This groundbreaking initiative brings together 4 essential professions, each playing a pivotal role in unlocking the full potential of our learners. Our optometrists, dedicated to identifying and